uDoc bekumuntu oright kakhulu. Sike sasebenzisana naye njengoba behambe siza abantu. Isikhathi esiningi mayiqala besihamba sonke all over ukunika abantu ukudla, abantu abadala ama-wheelchair. Isikhathi iqiniso eMzansi alifuneki. Wakhuluma iqiniso usu-wrong. Ama-artist thina singabantu esingama-artist ayikho enye indlela esiphila ngayo. Siphila ngokuthi sicule. Uma singaculanga awukho umsebenzi. Lento ekhulunywa umzwakhe iyiqiniso. Because uma ungahamba kwamanye ama-country ama-artist akhona bawaphatha ngenye indlela. But uma ufika la kithi nawe ngokwakhe uma ngathi mntanami ngiyaphuma ngithi hamba nami ubone. Ngithola ngihlonishwa kakhulu ngaphandle kunala ekhaya. And mhlambe umthetho kufuneka ushintshe nala ekhaya ukuthi kwazi ukuthi nathi singabantu abasebenzayo, singabantu abaduduza abantu ngama-message esiwakhulumayo umuntu uyakheka. Kufanele ngempela uhulumeni wethu acabanga ukuthi wenza kahle yini kithi. Umzwakhe ngimshayela izandla namanje because bayafuneka abantu abakwazi ukuphuma obala bakhuluma iqiniso njengoba linjalo. Ngoba sothi sigibela nani ezitimeleni bese niqala hawu nobaba washo kanti uyasigibela isitimela. Uzosigibela ngoba kunzima. uGrootman besihlala eKasile 1 level different. He used to live there by the corner kumhlala out there another block. First time ngibloma naye kahle kahle. Was the time asihlangana lapha e-ball breakers idlala pool. Mara he saw tears coming down. Angibuze yini ngithi ebangirobha labantu and angazi ngenze. No, waba uGrootman. He told me by out. Yeah, wangihlakaniphisa ngendlela engakaze ngihlakaniphe ngayo. Yabona thina ama-musician shame abasicoachi. No one's bathini asinikeza the psychological help. Oyabona and manje we need la oyakhona on the prime ngoba manje uba lost in the limelight. Grootman, he put me back and he made me to close other doors la nala. And manje he made me ukuthi ngicabange kabusha wangifaka ebusha kahle kahle, you know, like you understand. Kodwa ngithatha sahamba, yeah, he took me all over in South Africa helping him out nanani, you know, like uGrootman man ziningi izinto ezobujida azenzile for mina, you know, like angeke ngizisho zonke ngoba ezinye izinto they seem small, ezinye izinto big. Yabona like uba neat uba grand ebantwini, how to accept ukuba celebrated. Ngoba sometimes ngoba manje iyakubulalisa, you end up kwada abantu mabada hayi kanti showed me ukuthi that ngilena you need to flow. Uyabona that ngobathini flow and ukuthi go with the flow, you understand. So angazi ngithini ngabe ithini uyalazi lithi ting malihle mthini ehlathini eBhabathini sikhipha kuma tops. Asithandaneni saphila. Let's give each other flowers manje saphila ngoba manje kubhlungu ukuthi sihlangane endaweni eziso and sesikhuluma manga about each other nanani. Yabona that ngasithandaneni khona manje. Uyathola that there's nothing bigger than love.
Injazi. Awabona.